ngibuyale ngakithi yekadla emabhukwini ngibuyale ngakithi yekadla emabhukwini lapho engizalwa khona lapho engikhulele khona lapho engizalwa khona lapho engikhulele khona ngibuyale ngakithi yekadla emabhukwini wololo ngithi shiya wabisha ngithi ungatithekike mngani wami ngizongisho kanje na angathi ngikhumbula uthisha wami ngikhumbula iphupha kadikadika ngikhumbula idla amanzi ngithi asambeke yavele baba lento bathi uyababa weshilisi uyababa wepelepele ngithi ngubam zimbizi ntathu esinye zogodo ngiphethe esihlanu ngiphethe esiyisiliva ngithi shodos ngithi ibuye mngani wami sanibonani bafowethu sanibonani sizwe sonke ngiqhamale kanjena nje ningethuki lo nibingelelayo uXolani ngingokwalanga ngidabuka enkandla emabhuqweni ufuna uqhuza lapho nje ngidabuka enkandla emabhuqweni ofasimbi isigodi ngaphansi kwentaba engiyakhele uSimukumuku namhlanje manje ngilana abantu bazi ukuthi uMshilisi owasenkandla waseNquthu enkandla ke la edabuka khona inkaba yami la yasala khona ngokuthutha umuzi kababa sengiseNquthu la ngakhe khona manje yikho ke nje nike nibone lapha ngithi ke uMshilisi langa eNquthu ingoba ila umuzi kababa usukhona khona bafowethu namhlanje ngithe ake ngithathelele ithuba lokuthi ngichaze ukuthi ngubani wakwabani obuya kuphi okanjani ukuze abantu bezohlala bazi ukuthi uShilisi nje nobe uShilisi ebaba umhlaba wonke bonke abantu bethi Shilisi ubuya ukuthi mhlawumbe ezokwazi ukuthi ayiqhenye ngami noma ayiqhenye ngeqhawe eliyimi ngoShilisi nje ngizalwa intombi yakwaSibiya ikhona futhi enkandla emabhuqweni eGqume ngokwendawo inkosini yakwaDlomo ke eMakhabeleni namhlanje ngithe ake ngizochaza ukuthi uShilisi ukhulele enkandla ngizalelwe enkandla ngakhulela enkandla ngafunda futhi enkandla ngifunde eNtanyeni ikole ama primary ngayofunda emaSoy primary futhi leyo ngaya eBhuqweni ngafunda eBhuqweni futhi high school ngafunda eMazondi okuyi high school leyo ikole ngifunde kuzo lezo so ekhaya sikhule unekhaya lithi likhulu siwumndeni nje kwalanga obabe bathathu kuno anti futhi bebabili kwahlukana umuzi ke ubaba ngizalo Ndolo kuze bomvu umdidiyeli wensizwa zasofasimba ubaba ube induna yensizwa umdidiyeli wazo futhi nami njoba ngiyinsizwa nje nami futhi ngizala futhi ezinye insizwa ukuthi zokupheleke nje lapho ofase manje baze ngithuthile nje ngizazobuyela uma kwanda manje umuzi kababa ngibuyele emanxweni lapho ofase ngoba angixoshwanga khona futhi angiphumanga nje angihambanga sesigijini sathutha ngokunje safuna ukushintsha nje inqubo ngilana-ke la ngikhona njengamanje uShilisi ukhulule uthe mayefunda isikole wakhitha ingoma ngoba ngicabanga balimazi nje nimazi wokugida
kodwa ke into engidumise kakhulu kube yiwuculo. Ushilizi ingoma ngikhule ngigida ngimncane. Bengiyithanda ingoma isona sports ebengizithanda leso. Nebhola ngidlala kodwa ngingekho mgawo kakhulu. So ingoma nje nasezikoleni simasiyigida ezikoleni ngibe nayo ihlahla lokuthi ngibe yigoso lengoma esikoleni. Bayazi nabafana abancane ebesikhula nabo ebesigida kanti ingoma bekuwubukhosi umfoko wamanyoni. Njengamanje abambiza ngomahamba nezwe onokuthi yabonakala amagidi kugidwa nje ingoma ngapha koJibe Parking ekhona lapha nezakhe inkani. So waya nje ngokuya kwaze kwaba khona ingoma zesigodi kuthiwa obhuti abahlala eGoli bagida ingoma sibe khona sibashayela ihlombe. Kwakuthuthuka ukuthi ngeke ukuthi abafana bahlala ekhaya ngoba bayayigida ingoma ezikoleni. Nabo abagidi ingoma la emakhaya uma bebuye eGoli sibuye sesivuthiwe. Kwakunokwenzeka uthola ukuthi la obhuti abahlala eGoli ngaleso sikhathi bekhiphe nje amajongo amabili uma sesizolo December ezofundisa inyawo abayipractice ngapha eGoli. Ehlela amajongo mayifika asifundise inyawo lezo kade ekhithwe eGoli. La ihlangana khona sesiyisonke uma kubuye ibandla elibuye eGoli ngengoma kaDecember bekuhlangana ekhempini. Uma kuhlangana ekhempini sikhempile nathi basafunda izikole sihle nobhuti lapha ke ebese kuthiwa ke ake kusukunyeka manje ugide ifolo lezigaba lezidlala ekhaya. Futhi okuyithi ke singabafana abancane. Hayi nebala sigide futhi into ukuthi bayayijabulela bayabona sinza kahle. Sathina nengoma leyo yobhuti abahlala eGoli ke siyigida ke nathi manje. Sazazi ukuthi sinengoma nje siyigidayo. Uthe mabe khamba ke uhamba sokhona obaba ababekhona ngalezo khathi basemakhaya ababe nezitolo nje abafana nomqapheleli Sibiya emjongo malume wami kwakunesitolo kuthiwa kwaMduledwele. Kunesinye isitolo kuthiwa kwaXhumano. Kunesinye isitolo kuthiwa usemaXhubu. Lawa bantu ke izitolo zayihamba abanikazi bezitolo sebethi akube nengoma yethu noma sizingane hlala emakhaya sibe nomqhudelwana wethu sizingane hlala emakhaya. Nakhona nje bevimba ubulelesi ongalungile ebafaneni emanikhula ngoba nithi nikhula niganga nikhula ntshontsha nikhula nibhema nensamo. Yonke izinto engcolezi niyazenza mangabe ningabafana. So ngifuna ukuthi umuntu angalahleki wenza ukuchaza ukuthi ukuze ngibe ushilisi nje ngisuke phi ngoba nje manje simoshilisi. Uthe makusuka lapho ke ngafunda izikole ngafunda isikole uthe ngonyaka ka 1999 wakuyilapho mhlambe ngibe umuntu oshenxayo ngasesikoleni ngazoba ngaseGoli. Uma ngifika eGoli ngafikela ngahlala eFosforus la wakuhlala khona ubaba. Ngahlala eFoslo ngaphinde kwahamba isikhathi iminyaka ngashintsha ngayohlala eJibe Hostel eBlock 3. Uhamba lelo ukushintsha kwezinto ngagcina ngihamba ngiyohlala eOrange Farmer nobhuti wami uvele enkosini esibiza ngosonkosi. Okuyena ubhuti wami wawuyena oyengifukamele ngisafika eGoli ngisaqala ukuhlala eGoli ngimncane ngingakazi ukuthi eGoli kunani eGoli njalo ukuthi ngiseGoli. Sayiphila ke impilo hlala eOrange Farmer uthi umfowethu naye uzama amabhizinisi akhe uyadayisa ngendlela adayisa ngayo kunotshwala uvule nezitolo ngokuthi ngisebenza khona ngezitolo zikabhuti. Impilo nalo ngokuqhubeka ngaze ngakhula nje ngamdala ngabuka ukuthi impilo injani ngaleso sikhathi
ngase ngiqala ukuthi ke ngibe yijongo ukuthi nami ngibuye eGoli sengikwazi ukuthi kukhona intombi emakhaya ukuthi sengikwazi ukuqasha ngoba kusuke emakhaya lezi ikhona intombi ngiyibona ukuthi hayi le mangikhulu impela le hayi kuyobazi ibhodo impela nayo ngeke impela ngiye ke mangabe isikhulile ngoba manje futhi izikole nibona khona futhi izikole ngani ukuthi hayi isimilo sayo iphethe kanjani ayo ngaba yijongo but namase ngehle sengikhepheshela ngemakhaya nje ubhuti engithembela oBrentwood ngangiphatha ke iredo eyayinkulu engaka engangiyibeka la emashumi mangabe ngoshela ngishelile impela ngisho ngibe impela ke ijongo umuntu angadide kumayibona ushilisi nje engathi ngoba sibona eGoli bese ngathi mhlambe azange edlule ebujongweni edlule impela ebujongweni ngoba manje angisesilona ijongo kufanele iqondo angisesilona ijongo manje sengiyinsizwa sesigabeni somsizwa manje mangisuka esigabeni somsizwa manje ngesigabeni sokuthi ngumnumzana ngoba khona ukuthi uthola ukuthi umuntu angazazi igaba zakhe ukuthi khona abantu abangahambanga igaba esihambile njengamanje asebezeqile igaba ezinye zokukhula ukuba umfana wasemakhaya. So ke njoba ngiyilana nje namhlanje ngixoxa nani